isikhathi sokuthi namhlanje abantu basho ukuthi ayi wenza ukuthi noma awenzanga kahle ku1 2 3. Mina there's a lot futhi nayo uyazi engingasasiboni nesidingo sokuthi siziqala phansi. Ngigcina mina ngila eMzombe kwakuwumcimbi wakho owawubizwe uwena omemile abantu bakho ungakaguli. Yeah. Angizange ngithande lokho ukuthi uma ngabe usugula, uma ngabe usuhlangene namakhosikazi akho ekhona lana emeeting bese uyathula as if awuzange ungithumi, as if awazi ukuthi ngalela langa awuzo introduce uMakhwela. Kwakufanele usho noma bekhona ukuthi yes ngangimthumile. Bengazi ukuthi umacela uzoyiveza njengento afuna ukuyiclarify because imphethe kabi. On that day iningi into eyayikhulunywa and iningi into owaccused ngayo. And enye yezinto wabuka ukuthi ngikiyeke kanjani wahamba ngibe ngenzela umsebenzi because mangenzela umsebenzi kufuze ungahambi uzohamba umsebenzi ophelile. Yini kanye ngisangizoyilalela ngomgqibelo umcimbi awusudlulile njalo uma ngabe kunomsebenzi eMzombe. Ifika Friday kushiswe impepho ngakusasa sosekudliwa and uma seqediwe ukudliwa ngiyaye ngihambe. And again nalokho ngikwenza ngoba angifisi ukuba isidina ebantwini because mangabe kuzoba nomcimbi ngingafika Monday ngize ngihambe Sunday base ubaba kuyobelala lapha kaMacele engayi kulezi ezinye izindlu, then abanye abantu bazobe sebephatheka kanjani futhi babengekho even kwayinabo ngelanga lomcimbi because usuku athi ngokusuku bakhe isuku lomcimbi yileli esuke ezohlaba ngalo. So mina lo owayekhona futhi uphinde accuse ngokuthi ungekeleni ngihamba aqalanga namhlanje kwenzeka kanje into ongibizele yona kunaloko uzongidisrespect. Cha kodwa ngenza ngizela respecting into ongibizele yona kunaloko uzongidisrespect. Cha kodwa ngenza yona because he can't even allow me to speak. Fanele makukhuluma mina kuthiwa ngithula ngiphushe kanje. But everyone else can speak and you can listen to everyone and you can answer to everybody because you always do that. Is this how? Always do that. Awukhulumi. I'm observing you in a last meeting ebesinayo lana besihleli la azangakhuluma uMashobane kuze kwakhuluma mangwaphi kunini kwangakhulunywa la kuma meetings mina kufanele mangakhuluma ulwe nami. So ayikho into ekuphathe kambi ke throughout the season. Izongisiza ngani ungiqale ekuqaleni wangirabisha vele? How is it going to help? It is hurting me the way angitreata ngakhona la etafuleni because I can see ukuthi hayibonanga umuntu ebukisa bo and angazi ukuthi uzogainani ngalokubukisa ngoba still it's not going to change the price of bread. Mawudino umayeni ngento ayenzile ungamfanisi nomayeni. But now sikhulumile nawe lento yadelusional. Masikhulumile nawe lento yadelusional. Yabo le mfukumfuku abakhuluma ngayo eyabo into abafundzana yona ayibadle bonake. Engase bangavele bathathane bahambe baye bedroom yabo noma bayozikhuluma lezi zinto bobabili. Ingane intandane yacela ingekho lana yazi ngikathela mama ethi ngiqhubeke. Uyabona nje? No ngeke ngize ngikwazi Mashobane because uma ngiaddress no worries my friend. Angithi ngithengithi Picture me. We are good. Uma ngabe kungasekho okunye kufanele ngikusho noma kungasekho okunye kufanele ngikuze ngicabanga ukuthi sesiqedile lo mhlangano.